Together, growing in faith, changing communities. Makathunyiswe uJesu Kristo. Mhlambe kwabakhumbulayo 2002 ngikhumbula ngisesibhedlela ngilimele after ingozi ngesitimela khona umndeni owafika uzongibona uzongibheka. Ngiyakhumbula ukuba impendulo engabanikeza yona bengibona ngilele phansi ngingakakwazi ukuhamba nemilenze ingamuvi ngathi ngibona mase ngibuyele emumva hambani nibatshele enikubonile nenikuzwile ngezimangaliso zikaNkulunkulu. Ngakade ngijayisela kulombhalo kaMateyu uma uJohanesi esetilongweni, this is in chapter 11, uJohanesi usetilongweni in chapter 14, uJohanesi bazombulala. So there are only 3 chapters in between. Kodwa uJesetilongweni uyabona mhlawumbe ukuthi amathuba okuba aphume ave mancane. Kodwa inhlizweni yakhe uyabalisa, uyabuza. Ebese ejumela abagijimi athambani niyongibuzela kuJesu ngizwa imangaliso azenzayo. Kodwa bemfisa niyongibuzela ukuthi kungabe uyena ni onguKristo, ngabe uyena yini lomgcotshwa esimlindele, ngabe uyena yini uNkulunkulu asilethele yena. Uthi befika kuJesu, uJesu uthi beyibuka lezi insizwa elalela lo mbuzo ebese thambani nimtshela uJohanesi enikubonile nenikuzwile. Uma siya evangelini likaJohanesi isahluko sesine, owesifazane waseSamariya uthe sebonene noJesu esembuzile ethi hambana indoda yakho athi akunayo, athi sewube namashanu, athi nayesithupha naye akusiye yakho. Lithi izwi likaNkulunkulu owesifazane washiya umphongolo wagijima wabuyela ezweni lakwabo, wathi mefika wayimemeza wathi ngimtholile ongitshele konke. Uthi uMarkus chapter 5 owesifazane onomopho iminyaka eyi12 tobhala kahle wayesahambe inyanga eyiningi, wayesahambe abalaphi abaningi kodwa usizo engatho. Kodwa kuthe angezwa ngoJesu kwase kuba khona ikhala enhlizweni yakhe, kwase kuba khona isilonda enhlizweni yakhe. Uthe angezwa ngoJesu wathi ngiyalangazelela ngelinye ilanga ukuhlangana naye. The sembona wathi ngiyafisa ukuthinta umphetho wengubo yakhe. So bhala kahle ngenye imini evangelini likaMarkus chapter 10 from verse 46 to 52 athi uBartimaeus owayempuputhe engaboni uthe ezwa ukuthokozela, bezwa umsindo wabuza ukuthi ubani. Bamtshela ukuba uJesu wabesememeza ethi indodana kaDavide hawukele. Khona inkonzo engifuna ukuhlala kuyona. Have you heard about Jesus? Seke wezwa ngale ndoda ethi uKristu. Yabona ukuba ngikho emaromeni ukube sikwelinye ibandla mama bethula ubufakazi
into yokuqala bazoyisho babazothi ngimile hayi ngobusa hayi ngokuhlakanipha kodwa ngimile ngobuKristo uke wayizuza impilo yami. Kuba bekwelinye ibandla bebayosukuma baliqhekhe njalo lithi ngelinye ilanga ngike ngaba insizwa, ngelinye ilanga ngike ngahamba ngobusha, ngelinye ilanga ngike ngakwenza okusemhlabeni kodwa ngelinye ilanga uJesu wayizuza impilo yami. Bonisani kwasesisidala sithi mntanami ngimbonile mina uNkulunkulu ehamba nami endleleni, athi ngimbonile uNkulunkulu ayizuza impilo yami, athi ngimbonile uNkulunkulu angonyula, athi ngimbonile uNkulunkulu angisiza, athi ngimbonile uNkulunkulu ayiguqula impilo yami. Buze ngihleli kubona ukuthi senike nabonana noNkulunkulu buso nobuso. Athi ngelinye ilanga uPastor Paulus athi mabhekise eDamascus ayokwenza into ayaziyo, ayokwenza into ayijwayele, kanti akazi ukuthi uzohlangana nezulu shawe unyazi besiyabuza ndoda yasezulwini ithi kodwa mfana mfunani. Khona le nkonzo ekumele yenzeke empilweni yomuntu wazana nenkosi uJesu. Khona umhlaba lethu kwazana nenkosi uJesu athi inhlanhla, athi ukwazana nenkosi uJesu athi umusa, athi ukwazana naye usanganeno. Khona le nkonzo abakumele siyilindele, khona le nkonzo abakumele siyikhulekele, khona le nkonzo abasidinga yokwazana naye sisanganeno, khona yosazi mase singane. Angithusa namhlanje Johannes Mesedilongweni uzumbuzo abakumele ngivuse wona usuku nosuku uthi ngiyamazi uKristu. Thingeni ilanga uPaulos athi ngenxa yokumazi yena athi konke ngikushaya indiva, athi ngenxa yokuhlangana noKristu athi konke athi ngikushaya indiva, athi sekuyizeleze. Athi bebhala uApostle Paulus esedilongweni ebhalela ibandla laseFilipi athi konke engangikufisa, all I ever wanted was to know Christ, was to be with him, was to be like him. Athi ngihlushwe kanye naye, athi nginethemba lokuthi nami ngelinye ilanga athi ngiyavuswa kanye naye. Thandwa zami, niyamazi uNkulunkulu. Thandwa zami, ngikhuluma ngoNkulunkulu esimfunde emabhukwini, angikhulumi ngoNkulunkulu esimthole kwiKhathekisima, angikhulumi ngoNkulunkulu esimuzwe endleleni, kodwa ngikhuluma ngoNkulunkulu oke wayizuza impilo yami. Akuve kulula ukuze esontweni ubuyele emuva usafana, akuve kulula ukuze emiseni ubuyele emuva usafana, kodwa akuve kuumusa ukuhlangana noKristu ngoba impilo yomuntu iyashintsha. Khona lento akhuluma ngayo uJesu abahlala phansi nalamadoda akhulume kakhulu kodwa into ayishoyo uthi bafana bami, uthi hambani nomtshela anikuzwile, hambani nomtshela asenikubonile, athi buka nasi ishosha, athi ziyasukuma, athi nazi inyonga, athi ziyahamba, athi nazi impuputhe, athi ziyabona, naba abaxakekile sebeyaphila. Athi ubhala kahle, athi unendodana, athi unobufakazi unami nesandleni. Mathiwa awuke ukhulume ngaloThixo, ake ukhulume ngaloNkulunkulu, ake ulande ngalendoda, wenzeleni uNkulunkulu? Yabona ithandwa zami, we live in a culture where we can't talk about God because we need to be politically correct. Uma sifuna ukukhuluma ngenkolo yobuKristu, ey'koleni zethu akuseyona into
kwayo sekuyinto esiyifundayo as a subject. Angisakwazi ukukhuluma ngoKristu ngoba mangikhuluma ngaye sekumele ngifake nezinye inkolo. Angisakwazi ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. Angisakwazi ukuthi uJesu uyayiphilisa impilo yomuntu. Angisakwazi ukuthi uJesu uyahlukanisa impilo yomuntu. I need to be sensitive. Athi ubhala kahle. Athi abantu bami bayabhubha ngoba baswele ulwazi. Kodwa mhlambe abantu bami bayabhubha ngoba basisaba iqiniso. Thana zamkhona lenkonzo uNkulunkulu ayenzayo. Inkonzo yongashiyi. Inkonzo yongashiyi ivangeli likaNkulunkulu. Inkonzo yokuhlala kuKristu, inkonzo yokuhlala ezwini, inkonzo yokusizwa umusa wakhe. Bethamba umtshela ukuthi uNkulunkulu benzelani. Angithusa mina umuntu okholwa uNkulunkulu kodwa akazazi izinto uNkulunkulu azenzayo empilweni yakhe. Khona lento uNkulunkulu ufanele mawukuthi sesengiyamazi, uNkulunkulu mawukuthi sengiyakholwa kuyena nempilo yami belishintshe. Khona inkonzo ekumele ngisabe yona. Khona izinto ekumele ngithi angisakwazi ukwenza ngoba kujivaza uNkulunkulu, angisakwazi ukwenza ngoba kuthela uNkulunkulu ngehlazo. Kodwa mhlawumbe inkinga sisuke sayenza, sisuke sangena enkonzweni kaNkulunkulu ngokujwayela. Yazi into ebuhlungu njengokuthi abantwana bethu the first thing we taught them about uNkulunkulu kube yikhathi ekuseni. Maningi abantu abasekhathi ekuseni kodwa abamazi uNkulunkulu. Maningi abantu abaqinisiwe abasemhlanganweni kodwa abamazi uNkulunkulu. Ngoba they've never met a man obatshele konke. Abakaze bahlangane nendoda eshintsha impilo zabo. Abakaze bahlangane nendoda ekwazi ukususa umuntu imenze utho, ekwazi ukususa umuntu isusa ihlazo maqedana impilo yakhe bese yashintsha. Ndlovukazi izulu ebenathi sibuso sifikele. Sikhanyisele sinika amandla nomusa ngoyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.